Sanibonani bafethu. Yes, see, I'm back again, another one. Ngiyakuthola. Today like ngithe mangistrolla ku Twitter, like ngihlangana ne random postanyana ikhuluma ngoTebogo Mashigo ukuthi akaboshwanga, bamsusile from community just because like akasakwazi uzibamba, uvumbula abantu yonke la ring, bambona ukuthi mental ayikho stable yonke la ring leyo. Ningazi ukuthi ipage le official vele lamaphoyisa or anything, but let's hope ukuthi la khona ugrand mfethu, yabo. Let's hope la khona ukuthi aboshwanga. Let's hope la khona ukuthi impilo izoba ngcono bafethu, because into engivisa ubuhlungu kuyo yonke le situation lena bafethu is that ukuthi abantu abaningi, they will never understand izinto zomoya. Mandibeke kanjalo, like ngingangeni kwezinye izinto, they will never understand into zomoya bafethu. Into zomoya sisebenza ngenye indlela, you understand? Into mayibonile uyibonile, and mozochaza into oyibonile, abanye abantu, if I make sense emqondweni, bazothi kuyahlanya, bazothi uyahlanya because it doesn't make sense, you understand? So let's hope ukuthi uLova uzoba grand. Let's hope uLova ukuthi uzo-recover, and let's hope uLova ukuthi whatever adlula kuyo uzobuya echaze. Niyayibona lento le, because manje sesiya-assume yonke la ring le, wonke umuntu acabanga, yabo, la way sonke sesiyacabanga situation kaLova, yayibona leyo nto le. But let's hope ukuthi uLova uzoba grand, yabo, and let's hope ukuthi uzokhama down abe grand and uzothola abantu like abadila kakhulu about indaba zomoya, bakwazi ukumlekelela ukuthi abe grand, yabo, because into ebalulekile, le situation akuyo manje, kumele athole abantu abazokwazi ukumlekelela ngesimo somoya phela. Yinto ayidingayo. No, akadingi okunye nokunye, udinga just umuntu ozomlekelela isimo somoya, because into endiyibonayo kuye, uzogcina seba depressed. Mase depressed udla ama drugs, yabo, and wadla ama drugs sekuphelile ke ngawe ke, because bafethu, i-depression is whereby like umqondo uzama understand into zomoya. That's a depression, like whereby ucabanga, ucabange over, you understand? Ngapha uthola ima answer, that's when depression starts, uyayibona leyo nto leyo? So mawunjalo bafethu, umqondo ngeke uzi understand into zomoya, you understand? And sometimes angeke u-understand ubani ofaka situation ethize about situation yomoya, niyayibona leyo nto leyo? And into ebuhlungu yonke into eyenzakalayo bafethu ebomini, abantu, they don't understand ukuthi mawenza something ne affecteke umoya thizeni life yakho, affecteke umoya thizeni, la moya loyana, even nomqondo uzolimaza, even nomqondo uzolimaza, uca sokhuluma into ezingekho, ukhuluma yangithola abantu bekubheka bavele babone ukuthi, ah, lo muntu lona, there's something wrong ngalo muntu.